bafowethu uminister ubaba uMchunu uguilty. Anginendaba ukuthi ubani ucabangani. Ubaba uMchunu bese kuzoba uSibiya, uba uShadrack Sibiya. Shadrack Sibiya isigebengu esidala lesa bafowethu. So ubaba ubheka icala. Kuzoba ubaba uNathi Mthethwa. Uminister Mchunu, uShadrack Sibiya, uNathi Mchunu, uNathi Mthethwa. Lo Shadrack Sibiya. Hayi bafowethu. Igebengu lesi. Zisebenza ngempela nama syndicate ama drug lords. Basebenza nawo. Uma ubheka izinto eziningi ulandela isitoli esibeka ubaba uMkhwanazi eanalyze yonke into. Kade labantu babuqala ubuqophololo bobugebengu. Then kuzofuneka laba bantu, yes, they can go and testify, but these people are criminals. These people are criminals. And ngempela baningi abantu abama politician abakhohlakele. Kodwa phela hayi bonke. Kodwa baningi abakhohlakele. Baningi abantu ekufuneka ukuthi behambe beyotestify. Yabo? And khona lapho khona indoda evelile futhi ku-e-news ukuthi yake yabhala incwadi ibhalela ubaba ucela ukuthi no lo muntu anikwazi ukumqasha ukuthi abe la nimisa khona ukuthi uyoba commissioner. And ithi waze wanyusela umholo lo muntu. Yathi kuyimanje uholo 1.8 million per annum. Yebafowethu ziyadliwa izimali ngendlela engasile. Ziyaqolwa izimali kudayiswa ama drugs ubutapu. Bese ngifika kulolu kababa uadvocate uTefo. Jesus. Ubaba uadvocate uTefo angazi ngenzeka kanjani icareer yakhe ireinstatwe. Icareer kababa uadvocate uTefo, it has to be reinstated. Kumele ibuyiselwe. And kumele kuxoliswe ngoba lo baba waboshwa enkantolo yejudge. And ijudge likuvuma kanjani kungena abantu bezobopha and umuntu wayebopha uadvocate uTefo uShadrack Sibiya. Ngoba ethe uShadrack Sibiya wafika ngokufa, wafika kwisini yokubulawa ka Senzo Meyiwa. Wafika. So bonke izinto ezithizeni zayigqitshwa uShadrack Sibiya nama dockets. And now waphatha igama la uShadrack Sibiya wambopha and wazoboshelwa enkantolo. Ikuvuma kanjani ijudge kuboshela umuntu enkantolo yalo? Wayengaboshwe edlangalaleni, aboshwe kwipublic, aboshwe emzini wakhe, aboshwe. Furthermore wathathelwa icareer yakhe. Kodwa isihluko esingaka abafowethu kubantu ekufanele ngabe bavikela isizwe. eSouth Africa bafowethu asivikelekile. Futhi iSouth Africa imovie bafowethu. Too much drama. Bafowethu ziningi izinkinga esibhekene nazo njengama South African. Ziningi. And asixhashazwa abamhlophe kuphela. Laba abagcwele eCape Town. Kodwa sixhashazwa imafia. eSouth Africa umuntu abantu ababusayo la ku-government ama mafia. Labo. So nje kudingeka ukuthi ubaba uadvocate uTefo advocate kumele ngempela areinstatwe abuyiselwe icareer yakhe back. Kuxoliswe kuyena ngoba waxhashazwa. Uthe mase ichaza le yama drug ukuthi kwenza kanjani, track kanjani yama drug, amaphoyisa ethula impahla efaka kwiveni yama drugs and stuff like that. And ngayise kune video lapho khona uadvocate Tefo explain ukuthi uminister no commissioner bebanga ama drugs kwakwenza kanjani. Then ya connecteka iyahlangana manje puzzle. Yabo? So really bafowethu kuningi okwenzakala ebesingakwazi. Siyabonga Ndonga ngokuthi usisize usivula amehlo. Siyabonga ngesibindi sakho, ubuqhawe bakho, nonembeza wakho, uyindlula buchopho ngempela. There's many things oyivulile emehlweni abantu.
sekufuneke ngempela manje beboshwe abantu ke sengijahile mina ukubona ukuthi lamadokodo awu221 obantu abathi funeke beboshwe immediate effect. Namacala amaningi lokhetha Matlala awu18 ayekhanselelwana lawo macala lawo yabo. So lokhetha Matlala ngempela isiboshwa lokhetha Matlala noThimaba noMlefe zonke lezi zinto kumele ifele ejele yabo. So uzothola ukuthi enye group yothabo besta leyo yabo. So bafowethu Nkosi sikelela iSouth Africa, we are in trouble. Nkosi sikelela iSouth Africa. Osomabhizinisi bayantula izinto azenzeki kahle bastruggle osomabhizinisi yethi kunabantu abaxhaphaza imali left to right izinto azenzeki kwavala amabhizinisi abantu yonke izinto ziyavala amabhizinisi ayahamba kwi-country just because of this crime that is happening. Too much crime. Kodwa khona lo muntu oke wabizwa lapha yana kwikomiti kwi-ad hoc committee lapha yana bafowethu phela nehloba zokhuzana funa umazi umuntu ophila naye. Khona umuntu noma kuwumngane wakho noma kowakini ukuthi makumele akhulume public ekumele umvimbe uthi ungakhuluma public. Khona umuntu ekumele umkhuze makukhona abantu uthi ungaphawuli wena. Ngoba bephawula uzoyifaka i-team ehlathini. Uyabona ya muntu ekuthi usibindi. Uyabona ya muntu ekuthi ugeneral. Usibia. Akena umuntu okukhuluma public lo. Akena okukhuluma public lo. Lo muntu bekumele makuthubise lo committee bekumele athi uyagula noma acela ummeli ukuthi akukhulume ummeli. Ukukhuluma akakwazi. Amanga awaqambayo akakwazi futhi ukuwahlanganisa ukuthi enze sense. Kukhona umuntu ukuthi aqamba amanga. Siyezwana. Kukhona ukuthi umuntu aqamba amanga. Kepha amanga waqambile umuntu. Kubonakala ukuthi wona yayenza sense. Ingakho abanye abantu bengabanga ukuthi ungiqambela amanga, bebanga ukuthi amanga ongiqambela wona. Amanga ongiqambela wona. Hayi awahloliwe lamanga akho. Lamanga akho nje enza mina ngibone ukuthi kushuthi awubelieveli ukuthi ngihlakaniphile. Uthi nibanga ukuthi umqambela amanga angayenzi sense. Uthola ukuthi khona umunye ozokuqambela amanga kodwa aqambela amanga enzi sense uvile wakholwe futhi impilo iqhubeke. Futhi impilo ibe mnandi. Kusamanga lawa ya kodwa amanga mnandi enzi sense. Kube khona amanga angayisense. Mase kuba khona iqiniso. Uthola ukuthi iqiniso olibekayo. Ulibeka iqiniso bese ungakwazi ukulibeka iqiniso ukuthi le iqiniso impela. Kodwa iqiniso uyahluleka ukulibeka ukuthi lenze sense. Hawu mama why ubuye ngo10 ebusuku? Why ubuye ngo10 ebusuku? Kade sibhizi. Kade sibhizi emsebenzini. Bese ibhizi emsebenzini. Hawu pho awufoni ngani usho ukuthi kade ubhizi emsebenzini nakhokho usuqanto zakho ke. Uyabona bengivele ngazi nani. Uyabona? Yes ubhizi ngempela. Kodwa indlela osudila ngayo neqiniso bethi awufoni ngani usho ukuthi uzoba late uzoba busy usuyaqala wena wenzani manje eqinisweni lakho usufaka into manje yokulwa usufaka into engayenzi sense ukuthi nakhoke bengivele ngazi ukuthi ngizo interrogate endlini wara asikho isidingo bengibheka emsebenzini thina sam I'm sorry ukuthi angifonanga I promise you it won't happen again. But iyayenza sense ukuthi uma ngizobuya late bekumele ngikwazise finish case close impilo iyaqhubeka. Case close impilo iyaqhubeka. Hayi kube ngathi kucushenwe ukuthi njengoba ngiyibhizi namhlanje vele uzongibuza ngeke ngisayingena indaba yakhe nicuphene lapho zinja. Nicuphene lapho kuzinja kufanele nikuphana. That is why ngithi amanga lo yamuntu lo ekuthi usibeya abheda ngoba kufike kuba amanga aphinde futhi lawa amanga aphinde kwayiwona angahlangana abenhlakanhlaka nje kwasingisakhona igrama yakhona indlela ebekwa ngayo uyabona ukuthi ngeke uconstable kahle lo futhi khona constable abangaphezulu kwaleya ndoda le tshaba yimi uKingpark khona constable abangaphezulu kwaleya ndoda kakhulu futhi so nje thina singasabi lutho thina esingenankinga ifuna nje sikhuluma bese ngiyabuya ngize kumacingwane umchunu
ngikuzwile mchunu ngikuzwile mchunu kodwa mchunu ukuzwa kwami into owine ngayo wena la ukuthi noma uwaqamba mangakho la uwaqamba khona kodwa uwaqamba usimele isitori sakhe and iwaqamba with a smile khona abantu abakwazi ukulokhuza ukudila nawe nje bakubuke nje your facial the way you express yourself the way you do things and uthi uwaqamba kamnandi with a smile uwaqambe kamnandi quoting law uyabona uwaqambe kamnandi ngeconfidence uwaqambe kamnandi ngesingisi esimnandi yabo so kodwa yo hey wemadoda hey kwaze kwamnandi emhlabeni yabo so khona into kuyibuka bese uyasho ukuthi ya ne kumnandi kuba uking because ukwazi ukubona ukuthi oh la kunje yabona umuntu ezoqamba lamanga bese yakhothela ukuthi hayi amanga ami ngiwaqamba kodwa ngiwahambisa nalomthetho othi lamanga ngiwaqambayo asapho and yabona abaqamba amanga kube khona abantu abakholwayo bese beze bexabana bodwa usuku inkunzi lapho abantu baxabane bodwa yabona abantu eParliament bagcine bodwa bexabana ubone kunyuka imoya ube bese uyathula wena bese uyahleka usho ukuthi hawu soke madoda ngaze ngadila kamnandi naso so nje imnandi le nto le